Indigenous Knowledge Systems is IKS. Did you know why our forefathers used salt to brush their teeth? It was because salt is alkalinic. Therefore, it neutralizes the acid that comes from everything that we eat. Secondly, to whiten their teeth. I'm telling you, it wouldn't hurt today to use salt periodically. So sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Impi Yabomdabu Isethunjini obhalwe nguJC Buthelezi. Senza inkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa INDIKIMBA NOMLAYEZO. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued and cherished. Let me extend this acknowledgement to our lovely visitors. Please stay here. This is your new home. You will not regret. As you do that, please spread the word, as this will assist the channel kakhulu. Indikimba iqiniso elethulwa ngumbhali. Umbhali ulethula ngokuphawula okuthile okubalulekile okwenzeka emphakathini. Lokho okubalulekile umbhali akuphawulile kubizwa ngokuthiwa kuyingqikithi, umongo, umsuka, umnyombo noma umgogodla. Kulo mbhalo wobuciko, umbhali uphawule imfundo nemfundiso njengento ebalulekile. Ngakho-ke lokho indikimba yethu. Umlayezo ilokho umbhali ahlose ukusiqwashisa kukho. Ilokho asixwayisa ngakho. Afuna ukuba thina sikuthathe njengesifundo ukuze sikugweme, sikuqaphele, futhi singakwenzi ezimpilweni zethu. Le essay, umlayezo, sizowethula ngokusebenzisa izimo zokukhuluma ezahlukahlukene. Imfundo kabafana imenze waba nempakamo, wakhohlwa imfundiso kanye nenkambiso akhulela ngaphansi kwayo. Kufika uninalume ucele, uzocelela izingane zakwalinono indawo yokukhosela. Kwazise aziphilile kahle, ziyagula, ziphethwe isifo sendlala ngomile. Sibona ubafana ehluleka ukunikeza umalume wakhe indlebe, futhi engakhombisi inhlonipho. Simbona ede ejeqeza iwashi lakhe ngokucasuka okukhulu, njengomuntu omatasatasa, mhlawumbe njengomuntu obanjiselwayo. Mbona enikeza uninalume ikhadi elinemininingwane yakhe, okuchaza ukuthi ulindele ukuthi umalume uma ngabe eza emlazi esuka empaphalo amshayele ucingo enze i-appointment, ngoba ucasulwa ukuthi umalume uvele nje wavumbuka okwekhowe. Ukhombisa ukungabi nanhlonipho ngokuba atshele umalume wakhe ukuthi ulinono wazenza. Wayengekho yena ngenkathi ulinono enokubezwa ngabafana. Esuka lapho ubafana ubhakaza isicabha ebusweni bukacele, umxoshisa okwenja. Njenganini kwenziwa lokho esintwini sakithi, umuntu akaxoshwa uma ngabe efikile eyisihambi. Sibona ucele eya kwamngani wakhe uMadonsela, aphinde abuye ngakusasa esezoncenga azehlise umuntu omdala phambi komshana wakhe, encengela izingane zikalinono. Ubafana angavumi, amtshele ngamazwe ucele angawazi, amazwe aseZimbabwe,
amtshele ngamaSulumane, izizwe ucele angabuzanga lutho ngazo, into nje abeyibabele ukuthi ubafana akhulise izingane zikaLenono njengoba kulindelekile. Uyalazi iqiniso bafana, uyazi ukuthi kufanele ngabe uyabaphonsela okuncane empaphala, kodwa ngoba izinto ezisemqoka kuye kuwuphethiloli nokunakekela obhova bakhe laba ehla nabo enyuka mhlazane begula, ebasa kodokotela bezinja, wavele nje angamnaka umalume wakhe. Ucele uthintitha izintuli ezisezicathulweni zakhe, uzithintithela kwabafana phansi. Umbhali uqonde ukuba sifunde okulandelayo. Okokuqala, umlungisi uzithela isisila. Chaza ukuthi owenzela abanye okuhle uvame ukuba abongwe ngokubi. Okwesibili, ngenkathi ucele ethintitha izintuli, ubechaza ukuthi akasoyophinda abuye kulowo muzi. Okwesibili, lowo muzi awuseyophinde ube nezibusiso. Umbhali ubesifundisa ukuthi ucele ngaleso sigameko wayethi nje, soyicela ivuthiwe. Umphakathi waseMlazi unemfundiso engenaso isisekelo esihle. Ufundisa okungabafanyana ukuthi kungabingeleli abantu abadala. Engxenye yomphakathi eyenze nje yilena ehlala ngenhla, enothile, enezindlu zakanokusho, yilena efundile. Kule ngxenye yomphakathi ehlala ngezansi, lena enhlwempu, usekhona uyamkhulu noma usawubona, ukhombisa ukuthi inkambiso yabo isahambisana nobuntu nokwenziwa esintwini, okungukuhlonipha abantu abadala. Umphakathi waseMlazi uphila impilo yobululwane, awubingelelani, awunanelani, abavakashelani, akwebolekwana, akekho nje ongaya komunye ayocela usawoti ngoba engenawo, kodwa uyahletshwana. Lowo ongacela okuthile useyoba ngundabamlonyeni emihlanganweni nakomanyano. Hletshwa ngisho nabafundisi abaphethe inkonzo yomngcwabo imbala. Abantu baseMlazi bayaqhudelana. Uma nje kukhona oke waba ne-TV ene-remote, omunye useyohamba aqediswe lonke ebuka i-TV engaba ngconywana kunalena ethengwe ngumakhelwane. Nezindawo okufanele kuqhudelwane kuzo akuzona izindawo okufanele ngabe kwenzeka lokho khona. Fika emingcwabeni, yilapho uzobona khona ngoba abantu bazobe begibele izimoto zomhlaba. Zonke lezi zenzo zikhombisa ukungabi nabo ubuntu. Nasempaphala likhona idlanzana labantu abafundile kodwa abenza izinto ezingenziwa ezilichilo. Unengane kaNdabeni egadulisa unina ngomese, isho ukumgwaza ngoba ifuna imali kayise yomshwalensi. Unengane kaKhalemuke engummeli edakwa ize izichamele igaqe ngamadolo. Umbhali uqonde ukusiqwashisa ekutheni soqaphela, sobhekisisa indlela esikhulisa ngayo izingane zethu. Uma thina siphila impilo yobululwane
nempilo yobulwane. Singakhohlwa phela ukuthi injalo iphuma edunjini. Izingane zethu zosichoboza lapho sesikhulile. Umbhalo usitshela ukuthi amanqe akakakuboni, intuthane isikubonile, okuchaza ukuthi abantu abaphansi bavama ukubona izinto eziningi ezingabonwa ngabantu abaziphakamisile. Imfundo nemfundiso iyona edala umqhudelwano noqhekeko kwabafana. Uma ubafana ezobuya ekhaya ebusuku kakhulu, noPopi naye wenze njalo. Ncamela ukuya ebanganini bakhe, athi kubafana akakwazi ukuba matasatasa yedwa. Uma engenaso isikhathi sezingane zabo, kusho ukuthi naye akasezukuba naso. Yingakho nje kungahanjwa nangemoto eyodwa, kodwa kube kuyiwa ndawonye. Njengamasonto, ubafana agibele yedwa kuMercedes wakhe, uPopi agibele nezingane kuBMW. Nasemsebenzini kaPopi yisona leso. Kuyaqhudelwana. Kunamaqembu amathathu. Iqembu laseYunisa elihlala njalo lisezincwadini. Khuluma amathemu amakhulu o-conceptualization of Bandura's self-efficacy postulations and efficacious nursing care. Kho-ke lalingaziqhayisi lizishaye isifuba njengeqembu likaPopi le-Proud Sex. Nalo lalingazibekile phansi ngesiNgisi. Sikhuluma ulimi lwasemgwaqweni besizothi la kwakusetshenziswa ama-levels. Kukhulunywa ngo-My son at Durban High, my son in Canada, my son at the medical school, njalo njalo. Yilona leli qembu elalidudana noPopi limtshela ukuba angazithathi izingane zikaLinono. Iqembu likaMathiloni Mngadi yilona qembu elalinobuntu. Yilona elaleluleka uPopi ukuba enze okwakulindelekile ngakuye. Kwazise izingane zikaLinono, izingane zikabafana, kusho ukuthi izingane zakhe yena Popi. Leli qembu alivumanga ukuba imfundo iliguqule. Lizidlela wena madumbe, lingenandaba nokudla kwesilungu okwakuthengiswa khona ngaphakathi esibhedlela. Lolu qhekeko olwalukhona kwabafana lwakapakela nasemsebenzini. Popi wayengazihluphi ngezigulane okungathi zibuya emaphandleni kumbe zibuya eJowe, njengoSizwe owayevela eMpaphala elele e-H. Uma esecelwa ukuba athi gqe andlule e-H ukuze azokwazi ukucilonga acwaningisise isimo ngoba ngathi asisihle kahle kuSizwe. Kodwa uthi yena ziyamxaka izinto zasemafamu, zonke ziyafana nje kungathi zizalwa mfazi munye. Lo mqhudelwano kaPopi nobafana waba nomthelela omubi. Izingane zabo ngokunganakwa zafunda eminye imikhuba. Umbhali usifundisa ukuthi izingane ezinganakwa nakanjani zizokwenza izinto ezizokwenza ukuba zinakwe. UMelody uluswele uthando lukayise, yingakho asheshe alutheke. Eluthwa yini? Abantu besilisa. Uphelelaphi? Ugcina unezingane ezimbili zabantu besilisa noma amadoda angefani. Okuchaza ukuthi uMelody ufuna uthando ezindaweni okungezona. U-euthanasia ufuna uthando. Untshontsha imoto kaMiss Hawkins, untshontsha imali kaMaxabusha. NgesiNgisi lokhu yi-kleptomania.
It is a disease that causes someone who have everything to steal just for the attention of the parents. Ngakho-ke umbhali ufuna ukuthi siqaphele ukuthi imamba ichoboza amaqanda ayo. Abantwana basizwa ngabazali babo. Lokhu uPopi kanye noBafana sengathi bakhohliwe. Umaxakushe osibekela isithombe esihle ngalaba bazali. Bobabili babengenaso isinqe, bengabantu abahlala bematasa. Ubuzocabanga ukuthi bakhona endlini, uzwe sekuduma imoto ziye. Uma bekhona, izingcingo zazikhala zikhalile. Bahlale bephendulana nazo eside isikhathi lesi. Babuya nje ngokuzotshobela ezingutsheni balale. Bavuka ekuseni kusempondozankomo. Baphela basemncintiswaneni wejubane kwezemisebenzi yabo. Uma bengekho ocingweni khona lapha ekhaya, banabangani babo. uMaxakushe wayengazi ukuthi abangani bakaPopi yi-Proud Six, kodwa bekufika abangani abahlanu. Ndlalwe izincwadi, kuphuzwe amagalani ekhofi kuze kuse. uMaxakushe ubona ngathi izingane zinceliswa ubuntandane, abazali bazo bephila. NoBafana naye uma engekho ocingweni, ukhona lapha ekhaya nabangani bakhe. Kukhulunywa isiNgisi, kuvetezwe ngesibhunu, kukhulunywe zonke izilimi lezi. Kwenziwani ngaleso sikhathi? Kuphuzwa utshwala, kushovwa amakhadi. Imfundo yenze uBafana waba nempakamo. Bukela phansi igama lakhe alethiwa ngabazali bakhe elithi Mpapatisi. Thanda amagama esiNgisi, uzibiza ngoJohn Donne. Kuyamangalisa uBen Martin lokho ukuthi kulesikhathi samanje usekhona nje umuntu othandwa ukubizwa ngegama lesilungu. Useze ukhumbula inkondlo kaMbuyiseni Oswald Mtshali ethi, "Let them know thy name. It's gone too long, your vacant place unknown, its number measured easily by computer. Thixo, we want to rejoice, celebrating the best of the new age, for gone is clean boy. No more sixpence. John is neither here nor there. Mary lives no more for tea only." Lenkondlo umbhali uyisebenzisele ukuba asiqwashise ekutheni kufanele siwathande amagama ethu. Umbhali uthi lento yenzeka isikhathi eside ukuba sethiwa amagama okungewona awethu. Amagama azothatha nje indawo kukhompyutha. Angithi vele izinto zenziwa ngamakhompyutha manje. Uthi umbhali, Nkosi yami Thixo, sifuna ukujabula phela manje, sibuse nathi njengabanye abantu, kodwa singebona oClean Boy no Sixpence, singebona oJohn. uMary akasachazwa kuphela ukuphilela itiya bese achazwa ukuthi ulandela umlungu emuva, kodwa uchazwa ukuthi ubizwa ngegama lakhe. Uphike lapho ngoba uJohn Donne lona ubabukela phansi abantu bakubo. Unyanya izikole zasemalokishini, uzibiza ngezikodlwana. Unyanya amasonto asemalokishini, uthi awasonti ngokusebenzisa ubuchopho, kodwa asonta ngezinyembezi ezikhalwa imihla namalanga. Uthi kusontwa isikhathi eside, kanti esontweni lakhe eSt Andrews kusontwa nge-organ, futhi kusontwa isikhathi esifushane. Unyanya nemihlangano, uthi isikhathi asibanjwa. Umbhali usiqwashisa ngokusebenzisa uzithelile lapho exoxa khona ngomafika gwala ethi, "Black is when you get off the right.
Black is a point of self-realization. Black is a point of a new reason. Black is a point of no national deception. Black is a point of a determined stand. Black is a point of to be or not to be for blacks. Black is a point of right on. Lapha umbhali ufuna sazi okulandelayo. Ngokuba mnyama kwethu kufanele siziqhenye. Singavumeli abanye abantu basiyenge, basitshele ukuthi singobani. Kufanele siyithathe indawo yethu. Lokho-ke i-self-realization. Sizibone izidingo ezintsha zokuba singakhohliseki. Lokho-ke is the point of a new reason and no national deception. Ithathe indawo yethu, that is a determined stand, ukuthi sizokuba noma angeke saba, okuchaza ukuthi it is a point of to be or not be. Hawu ubafanakazi ukuthi akuhlanga lwalahlana lodwa, abantu bohlanga olulodwa bayezwelana, baphuthane nasebubini. Ilokho okwakumangaza uBen Martin, ukuthi umuntu omnyama angakhuluma kanjani kabi ngabanye abantu bakubo.